Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-37, Season 1. Kulungile-ke mkhulu, siyabonga ukufika kwakho, wasazisa ukuthi umshana wami usengozini kodwa wenqaba ukusitshela leyo ngozi akuyona nokusazisa ukuthi ukephi nendawo. Akunankinga mkhulu, sizoyibambela thina ngendlela yethu. UCijimpi naye esukuma ethatha udengezi lwempepho engena nalo ngaphakathi ebaleni. Amlandele uNqoba umalume wakhe bangene sebengenisana. Nqoba, kuyokusiza ukuthi ungazise ngakho konke okwaziyo ngoSakhile. Ngifuna ungitshele ukusuka nokuhlala ukuthi ukephi nobani bayokwenzani futhi. Ucijimpi ngezwi eliphezulu. Uyabona mshana ukuthi isimo sibukangakanani njengamanje. Ngakho-ke ngeke kusize ukuthi uthule nolwazi uma ngabe unalo ngoba uzoyisola uma ngabe sekwenzeka okuthile kumfwenu kanti bewazi sonke lesi sikhathi futhi ubusenalo nethuba lokukhuluma kodwa wena wakhetha ukuthula. Uyoba nesilonda esingasoze saphola. Ngakho-ke ngitshele konke-ke njengamanje. Kwenzakalani ngempela la? Eqhubeka uCijimpi. Engikwaziyo malume ukuthi ubafo kukhona obekade ekuhlela noBuhle. Amngene emlonyeni uCijimpi. Ngike ngasola kodwa ukuthi lento inalengane yakaMkhize. Yabona futhi umuntu akadadewethu nekhanda eliqinile. Ngimkhuze izikhawu eziningana kabi lo mfana ngale ntombazane ukuthi akadlalele kude nayo ngoba ngazi mina ukuthi ngikusho ngani lokho. Yena uqhuba lenkani yakhe nomqondo wakhe wale mandeni uzowuletha la emakhaya. Buka manje ukuthi sisenkingeni enjani ngenxa yakhe nje eyedwa. Qhubeka, bebehlelani? Ucijimpi ngokucasuka. Noma ngingenalo ulwazi olunzulu ngalokho abebekuhlela kodwa engikwaziyo ukuthi abakubo banoBuhle sebeyazi ngothando lwakhe nayo lengane nanokuthi sekuyisikhathi esibalelwa ezinyangeni ezimbili bazi kanti kuso leso sikhathi betholile babengabantu abahambayo abaye eNewcastle noma-ke phela engingaziki ukuthi kwaba yisiphi isizathu esabenza ukuthi baze bahambe kodwa naye uNobuhle kwaphoqeleka ukuthi ashintshe isikole ngaleso sikhathi. Ubafo-ke yena-ke naye uNobuhle bebelokhu behlela ukuthi bangabonana kanjani sonke lesi sikhathi kodwa bekungakaze kwenzeke nengisolayo ukuthi njengoba ngivuke ngekho nje kungenzeka ukuthi hlampe uye khona eNewcastle noma ndawana thizeni nje ukuyobonana noNobuhle ngoba ayikho into ebiduma ekhanda lakhe ubafo ngaphandle kwaleyo. Kube kunqoba ngokwesaba. Amshiye khona lapho uCijimpi umshana wakhe emile. Kuleyo nkathi uManjomane usevukile kodwa uhleli nje akakhulumi lapha esicephini. Nasi isalukazi sihleli duze naye sidame sibalisa nje ngokwehlela leli khaya okuyizingqinamba ezikhomba ukwanda kodwa kungazeki umsuka wazo ngaso sonke isikhathi. Endleleni yakhe uCijimpi ahlabe ucingo efonela umngani wakhe uSigananda. Hey Sigananda, kunze amashenga, ibhemile, ibhemile lokwangempela. Umshana wami uSakhile usengcupheni yokulahlekelwa impilo yakhe njengoba sikhuluma nje ngenxa labafana bakaMkhize. Ngisize mfwethu, ngisize ungihlanganisele izinsizwa ezimbili lapho ozethembayo, siqale khona la kaMkhize. Noma phela ngizwe engathi kuthiwa abekho kodwa sengenze isiqiniseko ngempela ngempela ukuthi ngithole ukuthi abamgcinile yini khona lapha. Uma ngabe singamtholi sobe sesibikela kwelaseNewcastle ngokuhlwa siyomfuna, siyofuna kahlahle lomuzi engikholwa ukuba babhace kuwo ngoba kungenzeka ukuthi bebebalekela oZondi. Kube kucijimpi nebala enze njengokuyalela komhlobo wakhe uSigananda. Ithe uma ngabe iqhamukela eTheku Mall imoto ehamba uMqapheli noMphikeleli bazithela kuNobuhle noSakhile bemangene. UNobuhle ethe ne kuSakhile esifubeni. Kuthi akafe ukucasuka uMqapheli asithathe ngaleyo nkathi isibhamu sakhe asikhokhe. Ey, yabona le nje yophuza ukusazi ngempela. Futhi uma ngiyiyeka la evula isivalo semoto asivule na uMphikeleli. Mqapheli, Mqapheli! Egijima emva kwakhe uMphikeleli. Bethi lapho bezwa izwi likaMphikeleli uNobuhle noSakhile badedelane. Bathuke mangabe bebona umnewabo kaNobuhle sekhomba isibhamu kuSakhile. Amehlo abantu lapha eplaza asethe njo kulesibhedumehlwane sesisukile. Babodwa ababalekayo ngenxa yokusabela iy'mpilo zabo, babodwa sebekhipha amaselula abo bayashutha. Kuwo lo mnyama abuyele abuyele uNobuhle kuSakhile. Afike ambambe amolele kuye. Uma ngabe ufuna ukudubula uSakhile Khabazela, umbulale nakhona umbulalela ukuthi uthanda mina. Kulungile. Kulungile ikhiphe loo nhlamvu. Isibulale sobabili ngoba ngeke ngikuvumele ubulale isithandwa sami ngikhona. Unobuhle ngezwi eliphezulu elinomunyu. Athi uyazama uSakhile ukumsusa uNobuhle kube nhlanga zimuka nomoya. Amane aqinise isandla, asho nokusho ukuthi uma ngabe befuna ukumbulala uSakhile kulungile abafe bobabili. Asuke uMphikeleli ame phambi kwaMqapheli owayevele nje esebakhombile ngesibhamu. Sivele sikhombe yena-ke manje uMphikeleli. Mntakababa, yehlisa umoya, ungayenzi le nto ngale ndlela naphambi kwaNobuhle. Bekungamele nje uze usikhiphe nokusikhipha isibhamu phambi kwengane. UMphikeleli ngezwi eliphansi elincingayo esho esibamba isibhamu kuMqapheli esehlisa. Nebala sehla isandla esiphethe isibhamu kuMqapheli. Athathe amagxatha amabili uMphikeleli esondela kuSakhile, esondela kuNobuhle ababesabambene naye uSakhile. Afike adonse uNobuhle ngesandla emkhomba emotweni. Inkani onayo mfana wami izokwenza ulahlekelwe ukuphila umncane. Ngiwuwe ngabe ngidlalela kude nale ngane. Kahle kahle nje shaya utshani unyamalale ungaphinde ubonakale la. Umphikeleli ngomoya ophansi. Inkani into engingenayo ke mina Khabazela. Angizenzi ngenziwa uthando. Uma kufanele ngife ngifela ukuthanda uNobuhle ngokungazilawuli nangokungazikhetheli. Ngimthanda ngoba ukuthanda umuntu kuyimvelo kamdali. Kulungile Khabazela. Angife. Khabazela ngiyamthanda udadewenu. Akabange esaqedela uSakhile yasho yazamula insimbi yomlungu. UMqapheli edubula uSakhile ngenhlamvu eyamshaya duze nehlombe esibelini. Ngizokwenzela kube lula-ke mina mfana wami ngoba vele ufuna ukufa ufele uthando. UMqapheli esho ebuyisela isibhamu sakhe enqulwini. Mqapheli, uyasuyagula wena, usuyagula, uyasangana ekhanda, uyenza kanjani into enjengalena? UMphikeleli esho emgxavuna. Kuqhuma isililo khona lapho uNobuhle ephuma emotweni ngejubane eya kuSakhile owayeselele nje equma phansi igazi seligcwele nakuyena emzimbeni. Bekufanele kodwa Khabazela ngiyikhombise le nje ukuthi singobani thina. Icabanga ukuthi siyadlala la. Kuphendula uMqapheli esho ehluthula kuMphikeleli eyongena emotweni. Mntungwa! Mntungwa! Mashobane! Mashobane vuka! Unobuhle ngesikhulu isililo lesi enyakazisa uSakhile.